Ngiyakubingelela uhlelweni lwendaba zomphakathi ezangempela sonto zishumi nanhlanu insuku kuZibandlela 2018. Igama ngiwubongana Mavuso, kanti uhlelo luhlanganiswe ngutuso kwakhe Mhlaba noPhumlani umfokaZulu. Ngizoba nawe kuyoze kushaya ihora lesikhombisa. Njengoba namhla uhlelweni sinenkulumo ngxoxo ake siqale ngapha ngasohlangothini oluthinta isibikezelo sezulu. Masibheka lapha eGauteng ePitoli amazinga okushisa phakathi ka-17 no-34, eGoli 1433, Soweto 1533, Vereeniging 1532, Mpumalanga Mbombela 1731, Emelo 1429, eMalahleni 1731, Middelburg 1530, Standerton 1630. Sibheke lapha esifundazweni iLimpopo iPulukwana amazinga okushisa aphakathi ka-18 no-34, siyobheka lapha eNorth West eMahikeng 2035, Rustenburg 1934, Free State Bloemfontein 2036. Sibheke lapha eNorthern Cape amazinga okushisa eKimberley aphakathi ka-18 no-38, eWestern Cape eCape Town amazinga okushisa phakathi ka-17 no-25, bese kuthi lapha eGeorge 1723, Beaufort West 1433, Eastern Cape Port Elizabeth amazinga okushisa phakathi ka-17 no-34. Kanoma siyobheka lapha ngasohlangothini oluthinta iKing Williamstown amazinga okushisa phakathi ka-18 no-27, East London 1926, eMthatha 1729, Matatiele 1429. Esifundazweni KwaZulu Natal kwelikaMthaniya amazinga okushisa osukwini lanamuhla eThekwini aphakathi ka-21 no-29, Richards Bay 22 no-32, eMgungundlovu 1828, Newcastle 1836, bese kuthi eMnambithi ebaphakathi kwa-18 no-38. Njengoba siqhubeka nohlelo lwey'ndaba zomphakathi ezangempela sonto emsakazweni ohamba phambili Ukhozi FM. Sikhathi ngamanje njengoba sikhomba ukuthi imzuzu ishumi lishayile ihora